Kunosomahlaya ovelele oyikhandele udumo kwenye yama-social media ebizwa ngoTikTok. Lo somahlaya wakusho wangananaza ukuthi ungumlandeli kaMthandeni wokuqina. Kujahe abantu lo somahlaya esekhandela uMthandeni isitori esingekho esingamanga. Emva kokuba lo somahlaya eseshaye lesi sitori, abantu abazizwile nabanendaba naye bamkhuzile ngalesi sitori sakhe ukuthi akasiyeke ngoba manje udlala ngomlilo. Enyangeni edlule lo somahlaya waphosta ejabula ukuthi ufolowe uMthandeni. Sanibonani nonke South Africa. Nazi indaba ephuthumayo eshisa evutha amalanga bafowethu, indaba ezibuhlungu lezi bafowethu. Kuthiwa uMthandeni benomshovo gazo bafowethu, kuthiwa sebexabene bafowethu abasazwani. Kuthiwa uMthandeni ufice umshovo gazo nentombi yakhe bese embhedeni benqunu ehhotela. Kuthiwa wafike wamshanga empama, wasemxosha ukuthi akayeke uba igidangoma. Zaye zabuhlungu bafowethu lezi indaba bafowethu. Labafowethu kade bezwana kamnandi kanjena sebengaxadeniswa umuntu wesifazane ngoba amantombazane